Siyabingelela, obingelela ubaba udokotela ubaba Wesizo, baba ujabulile umfana omuhle njengekhehla lomlungu. Baba udokotela, he is based in KwaZulu Natal, KZN province. That means I am in Durban in the building called Nedbank House Building, street name corner of Queen Street and Albee Street. Level and floor of the building, 19th floor, suite 1904 to 1905. This is Babu Dokotela speaking. I am here to deliver some messages. I'm here to deliver some news. There are things that esizos khuluma la. Are we bet money that when we give you into deliver whether it must be not from the menu that has been ordered by abantu abaningi betla kulo menu, bet I like this, then we order this, No, we will deliver information that surely it will help people. Yo, man baget ake ngikhuluma into engiyibona nami ku social media. I don't know, maybe if it's a fake news, okay, please correct me. I was in Qatar that year. When was in Qatar? Last year, I think last year was in Qatar. No, why am I saying last year? But I was in Qatar, Oxalai. They are meter taxis, or you call it Ubers in South Africa, or e-hailing with the new terminology that is not even in a dictionary. You know, the word e-hailing is not in our dictionary. It's just fake, actually. It's just fake. Ha, what George? Who's will pose it? You. He steals even coffee. You. No, George, how much is it? It can't be. Try it. What do you mean, try it? Try it. Hey, my daughter, hey, George. I'm just drinking milk here. George, itokusula lana. Hamba futhi uqala phansi wenze linye ngendlela eright nje. Mike inkomishi. Wenza iti ikhofi eligcwele nje kahle. Not to try it. Try it uqhamuka ngapha lo try it lona. Thatha into ozokusula ngayo la khehle kuqala. Look at this, George. This thing is already created flakes. Lo sena vote ubisi same time. Oh my goodness. This is what normally happens. Abeka lana kulungile. Abeka la phansi kahle. Imnandi yona lento le? Yep. What is? Oh, it's nice. Yeah, it's nice. Okay. But this is Babu Dokotela eating, being served by George Mbata, the most craziest guy S9. Babu Dokotela. I just don't like him. I like his experience. He's good, he's disciplined, but I still don't like him. But I like his girlfriend. You? Okay, let's go back to the business. I've got a guy here. His name is George Mbata. George Mbata. He is the caretaker of my properties, all my properties, flats, residential, imqasho, yonke lento ungayicabanga. He is responsible for that. He's very good in plumbing, electricity, everything. Yeah. Now he's making tea, but he can't even make tea. I'm talking about a guy who's got a degree. He can't even make tea. Oh my goodness. My staff, my people. Okay, last time I checked, I was in Qatar. Last time I was in Qatar, I noticed e-hailing calls. Did I say calls? E-hailing calls. It's Imagine, go proud of her. Go shop. No proud. No proud. I'm looking at social time. E-hailing transport, like buses, buses akhona, amakhumbi, abanawo amakhumbi, sikhathi amakhumbi ndi ama-tourist. Nezizoba neemoto lezi zincane. They all
using electricity. Nothing uses gas. Ngikhuluma ngabantu mina abano oil, like serious oil, abawusebenzisa oil for diesel and petrol. When I was in Mumbai, when I was in New Delhi, I took a meter tax con. Kuna ma meter taxis ekhona. Ama meter tax lapha naba uparish kakhulu ama meter tax. Thereafter i-meter tax yethu esayithathayo kwathi mase kufika egarage kwathiwa sehleni kathi mina forward manje kwathiwa kufakwa igas. E-India basebenzisa ama-gas PG glass ama-gas lawa esipheka ngawo emakhaya bafaka lapha emotweni i-risk ewu-99% ukuthi ma-contains kanoshona nonke simple as that. Mase kuzothi ke imoto ke eziningi ke that I learned when I was in Mumbai. In Mumbai they use electricity. Very few cars that are using gas as a model of transporting abantu. Thereafter, I guess we're lapha in India, New Delhi. When I was in New Delhi, kwakune province engangiya kuyona ekuthiwa iRajasthan, eJaipur. When we were about to approach Jaipur by almost like 150 kilometers, I saw a bus. In India, they've got ama-bus lawa esinawo le South Africa yabo. Lama bus lawa is a long distance. Nakuna ke India ke. But awabo they're a little bit higher, a little bit taller than ours. Do you know why? It's because they're sleeper coaches. Kuyalala ebhasini yase-India. Uthenga nje wena uthenga ispace sokulala. Uthenga ispace ozofika ulale khona la. Abantu bakho mebelelo bona bevela emakhanda njengeyidumbu. Basuke beleleke. Balala ke ma sleeper coaches. Leyo bus, it was a double decker bus. It happened that it caught an accident. Leya bus ibihamba ngegas. Everybody who was sleeping there died. Simple as that. Died. I thank South Africa ukuthi ingayithathi le model yokuluseza ama-gas. And now ke manje e-India lokho ngikubona uma sengiseye eMumbai. eMumbai ke amabhasi akhona asebenzisa ugesi abawusebenzisi ayachargewa, amakhumbi ayachargewa, ama-meter tax ayachargewa. Iy'moto ezingachargewa yilezi zama-individual zabantu bajwayele, kodwa nabo phela laba abafuna imoto zagesi bayacharge. Engingijabulisileke mengibona la ku-social media, ngingazi noma kuyinto eqiniso ngoba there are a lot of fake news in South Africa now, ukuthi sesizoba namakhumbi azohamba ngogesi. There to be huge investment in South Africa, whereby kuzoba lula ukuthi i-price obuyikhokha ka-R25 usungakhokha even u-R8. Sungakhokha even R8. And then I was asking myself, why Durban Metro buses actually? Durban Metro buses, they should be long time ago using electricity in order to transport abantu. Ngoba leya bus ine-standing parking ska 4 hours. Ingabe ise-charging okwenele. Within an hour ngabe secwele, within 2 hours ngabe secwele, within 4 hours ngabe kade ecwele. Uyayibuza ukuthi lento ukuthi amabhasi abize kushuthi into enziwa ngamabomu omasipala baye enjoy. Ngoba i-technology is there already. Technology is there. It should be, we must take an advantage for the technology that we don't know how long it will stay. But sinobufakazi ukuthi amanye amazwe they're already using that. Ngikhuluma ngamazwe mina no-oil. I-Qatar ine-oil. I've never been in Dubai or otherwise. But ngikhuluma nge-Qatar. I-Qatar ine-oil. And then i-Qatar, imene ndisa ngebhano inithi, into eniyibona phansi niyibona ngathi mina nibona amadamu amanzi. No, in South Africa umubuka phansi emaplazini ubona amadamu amanzi. In Qatar, akona amadamu amanzi, amadamu oil. Remember that in Qatar there are no rivers. Angiziphuze ngiqala ukuqamba amanga nami. Hey, asambe siya Qatar, ngizokusa empophomeni. Ayikho impophoma eQatar. Ayikho impophoma eQatar. There are no waterfalls in Qatar. There are no caves in Qatar. Mayusangana la wena. Yeah, engisho ukuthi kungijabulisile ukubona ukuthi iSouth Africa ngempela can move to that, and then wow. This is Babu Dottel, but this is Mocha. We've had a much better case. We're going to say so. Look at the last angel. Against ngene emsebenzi wethu namhlanje itopic yethu ithi Mabanga Driving School. I said something to you people who social media ngathi mina whenever unomuntu wakini ofuna simkhangisele umsebenzi wakhe, no matter how rich or poor he is, we will always do it ngothando.
ngothando. We did it with icebo lethu, sibaphusha sibagqilaza, and I was not pledged by them. Ucebo lethu it's one of inkampani esinayo yabangcwabe enhle kunayo yonke. And I did it with uMnce wengangicelanga futhi ukusho ukuthi uMnce ukuphi. Ngazathi angikaze ngudle ifini ukudla kwakhe. And namanje sadla ukudla kwabantu abesingabazi uba ubani. We were just doing a syndicate. We call it an ambush marketing. But this one, Kamabanga Driving School, it is also an ambush marketing. Reason why, he doesn't even know that I'm using his company to market it. I'm marketing his company. His number is 082-769-2975. It's written on the screen. It's 082-769-2975. That is Mabanga Driving School. We need to push each other. We are Africans in Africa, not Africans next to Africa. Africans in Africa. That is why we hate our brothers like a Persian. It's siyabanyanya awangempela abantu abamnyama because there are two Africans in Africa. They are too dark in Africa. That is why we just don't like them. They'd rather be white in Africa so that we like them. Amashanga namnyama. Ubabona Dr. Umpofu in Africa, amashanga namnyama in Africa. That is why I hate it. Mashangane, Babu Dr. doesn't like it. I'm joking. Let's go back to the business. This year, kunabantu kade sibabona be-celebrate imoto abazithengile, kunabantu kade be-graduate, kunabantu kade beshada, kunabantu kade be-celebrate izinto eziningi. But zonke lezo zinto does not stand out. I repeat. Kunabantu akade bethokozela izinto eziningi. Usanda ukuthokozisa ukuthi uthi udadewabo kuza abakhongi. Wow, udadewabo uthi kade eyifebela kanje kuza abakhongi. It is marvelous ukuthi udadewabo ngade shawa kanje nge-iron kodwa uya uzolojola. Izinto ezinhle lezo. But kunento inkoda ngiqela ishade elihle. Ngigqoke ishade elihle. Uyazi ngisho indoda yakho akazi wena. Nje sengibamba nje ulayini omhlophe nje. Indoda yakho ayikazi wena ishade elihle kanje. Ngathi I had a cameraman who was a Shangani from Kenya, Nairobi, and he tried to teach me Swahili. Yeah, I'm not here to teach me a language. You're here to shoot me. He said he doesn't have a gun to shoot me. My daughter, I want to shoot my Shangani, but and then he was terrified that I'm telling people that he shoots me. Nah, I didn't mean that actually. What George, let's tell him. Itiyela ngempela George hayi lento lokumixo half. Yeah. Hayi umbatho hamba phambili. Thank you very much Bhathakaze bonto yensile. Goodbye. It's been a pleasure ukusebenza nawe. Yeah. Aliphuza lelo George. Hayi George lokungishothelela wenza njani George? Uzange ufake ubisi la? Hayi thatha lento uyenze yonke lento ngalapho George lokuchitha futhi la. Kunento ke ejabulisa abantu kakhulu, but kunento esengakujabulisa kakhulu ku2026. There is a knowledge that is being imparted by the realm esingazuthi yona yipi. Esinika ulwazi njalo. Into engayifuni ukuthi mina ithongo lisinika ulwazi belihlaleleni sonke lesikhathi lizokunika sekuna 53 belilinde lokho. There is this realm that gives us knowledge ukuthi now if unabantu abawukuthi do this for them. Kunesikhathi la uvesana uapproach umuntu out of nowhere akufonele athi babudokotela ngikuzwela ukukhuluma ku YouTube. Umuntu ukuthi nokuthi ngizwe ukuthi awukwazi ukumlapha. Thatha nanku umuthi uyalapheka lo muntu. I am blessed ngabantu abanjalo. I am bombarded ngabantu abanjalo, and I thank a lot. And then one day I'll take those people and let them sit here. And there's this gentleman from Malawi. His name is Mr. James. Mr. James Inge.
James. His name is Mr. James. And then, yabona nje abantu base-Africa futhi they've been wasted big time. How come an African will be James? How come an African from Malawi will be James? He has got no blood. Yes, Europe. But today we got Mr. James from Malawi in Mangoshi. He literally called me when he was in Mangoshi. He reckoned, Babu Tokotelo, this is what I want to give you. I heard you talking about this. Take it, and I took it. But I'm not there. This year, your year of deliverance has arrived. Your year of carrying your baby has come. Ngifuna namhlanje ukuthatha inyembezi zakho ngiziconvert into joy. Ukhale kakhulu uthukwa emzini. I repeat, ukhale kakhulu uthukwa osisi basemzini bethi ubhuti wathatha isalukwazi, ubhuti wathatha inyumba, kuthiwa wena wazontshontsha inkomo. Wena kwakuthi uya esontweni uyela iformality. Ngoba abantu abaningi bakholelwa ukuthi umuntu wesifazane ufuna esontweni. Engisho ukuthi today I need to stand up because sengine pride. Did I say pride? Pride is a woman. I'm proudly to say this. Wena ungakayigoni ngane, but on one condition. You must have 600 rand if you want access. That's number one. Number two, you must be a person or some menstruator. Those people who has lost blood, that blood that you see is a signal of fertility, not infertility. That blood that is missing when is a sign of infertility. Ukuthi sekungaba nzima ukuthi ungathi ungasamonstrate una success menstruate mase sithi thina sizokutshala ingane esibelethweni sakho. Okay, asiyikhulumeni ke lento. I need to bring back that joy. And your time to celebrate has come. But you must be a person ongawabophanga amachup, because amanga akhona kubantu besifazane, they lie to their husband. Did I say husband? Umuntu kodwa hlala kumasabhabhu esikisa husband. U-H wakhona akusho ukuthi husband engathi hash. That is a horse. They say no, I don't say that. As long as nje amachups ungabophanga, we are not going to conduct what is called an IVF. No, we are not doing sperm donors. Sizokunika umuthi that you are going to prepare yourself and then use it, because sinabantu abakuma provinces akude that cannot literally travel to Babu Dokotela. But abantu Babu Dokotela, give me the infertility therapy, and mase ngikwenzeke ungabi infertility ube fertility. Wena ongakayigoni ngane, your time has arrived. Noma ngabe wasenza isono phambi kwezulu nomhlaba, so keep iziso eziwu2 usese college usafunda, but we are not here to judge you, because by ourselves we be judged when the time has come for us to be judged. Engisho ukuthi asike isidingo sokuthi uze nomkhoyela wakho, asike isidingo ukuthi wenzeni, as long wena uthi Babu Dokotela help me, sengithuke kakhulu. This time ngifikelele esigabeni sokuthi I just want to be biased, just to treat you only. Sikwenze ube fertile ujike ungakhulelwe. Bese ngithi mina uma ungakakhulelwe namahamba ofeba, bazokuhamba ngeayini uqethuke ukhulelwe. Okucaca ukuthi umuntu ongamithisi indoda yakho. Ngeke mina ngikunika umuthi nje ndathi jike ihlule ngokumithisa. Ngoba thina sinobufakazi. Mina I had a guy who was a police officer. I was just started the practice around 2010, 2012, lapho nje phansi. Yayinengane ezo3 le out. Tsotsi nje layithile yakomsinga. Ubona ukuthi ayinyoni le ngempela unduku yami ngempela. Yawo njalo umkhulumana lokho enyanga sibhama ngathi sifuna kuwumxhaka. Kodwa manje ibamba ukuthi nje ulayithile. Waletha lena oloma isister wathi izuma njani ngeze ngijabula ngize ngikubona. Ngihleze ngizwa ngawe ayi right but. Washo wathi ulethele umfazi ngoba akazali. Angangayikhuluma lento lesiclaim. Ulethele umfazi lo ngoba akazali. Ngathi mina akazali lo sisi wathi akazali. Mina nginazi ingane ezo3. Okay, good, it's fine. Sakwenza ke naye. When we undergo ama test, kune test engiyenzayo eadvance esibiza ukuthi sperm count analysis. Why fail dismally. He can't even produce 10 million sperms.
okushuthi ingane ayibiza ukuthi ingane zakhe ezu3 ama-penalty engisho ukuthi mina mase sengimlapha umngakho ekukhiphile no600 rand weza kubaba udokotela wafaka imali samthumelela umuthi akahamba ayini eceleni bazobeka iayini lishisa linjalo akhulelwe wondle ingane ongayizali ujabule futhi this is baba udokotela wayesezojabula ufana uhle nje yeah kunabantu lana abanesifo lesikuthiwa isifo samandiya isibizwa ukuthi skin vitiligo lesifo lesi samapheshphesh kade ngibona umunye usisi manje kade ngithenga in one of the supermarkets in Queensmead Mall ngimtshele lo sisi ngathi mina ngicela avesana athathe inamba yami mase ashutha ubuso bakhe ngizomnika umuthi mahala for 90 days. Did I say 90 days? For 3 months ngizomlapha. Kuba vese umehluko uzoqala ukubona after 3 months. There is why ngafuni ukuthatha imali yakhe for 3 months. Ngifuna aqala abone umehluko for 3 months. If esebona ama dark changes ebusweni bakhe, that is whereby izoqala esekhokha ke. Uzoqala ke sebese yakho ngoba uzobe sekudla iyamsiza because ezinye izinto ziyafuna ukuthi sizi throw out ngoba ngibuye ngemdabukela uyi-public figure uphambi kwethu sonke sibuka yena kodwa manje lento ihleli kuyena and uqhama ngayo i-vitiligo ke iyahlupha ngoba ayihlale emhlane ifuna ukuhlala lezobuka khona ihlale ekhaleni ihlale la izobuka khona udoti ayihlali nje lana kufihleke khona iyathanda ukubuka ngalo nje ngithe ngizomlapha at no charge for 90 days ngimnika treatment after treatment kodwa ke into ke engizothi ke mase sengimnika uzongishuthela mase ngimnika neform yamagazi kunegazi engicela ukuthi nawe zakwethu oyinyanga ngoba vese uhulumeni sesibizwe ngodokotela besintu siyabonga abantu abalana siyabonga kakhulu lo Shaya ufuna ukushaya intombi yami ngeayini ngifuna ukushaya intombi yakho ngeayini engisho ngiyacelaza lo Shaya ubuyile ufuna ukushaya intombi yami ngeayini ngeke ngiyeke this is baba udokotela into eyenzekayo la uma uzolapha lo yamuntu angifundisi this is baba udokotela said mina uma ngizolapha lo yamuntu ngoba nawe angaze lakhe ithongo lekufundiseni mina lami lingitshele ukuthi angiboqala ngibenze i-test esibizwa ukuthi immunoglobulin ES mase ngibenza i-liver function test. Lo test leyo very very cheap uma usuyenza ubaba udokotela. Angikwazi ukusho ama prices akhona. Kodwa it's very very cheap. Engicela ukuthi mengizokwenza lo test ungalingi usenze medical aid. Lo test leyo alone it will be cheaper than 150 rand. It will be cheaper than less than 150 rand. Kuphoqelekile ukuthi umuntu esimlapha i-skin vitiligo asimenzeke le namanye kasuke khona kodwa nje sesithe nje LFT abantu abahlakaniphile abaparticipate ngempela bayabamba ukuthi yini liver function test kuzokwenziwa nokama GT abasalo lepheso amelisa abasala mekwenziwa lo test ke leyo ke yeah this is baba udokotela bayisibojalo mfana mhleja kahle mluma. Uyazi ngizocela ukuthi ke siyilungise lento lena. Kunabantu abathakatha ngathi mhlambe banama point asema supermarket ukuthi bathakatha abantu. Kunabantu abathakatha ngathi ukuthakatha kubaholela u350. Hayibo, anisho labantu abahola u370 ngenyanga babhala malini ngosuku. Those people abahola nje o370 ethi mina ngihlala ezimali yamarada ngibala ku 8-hour shift 8-hour shift it is 150 ngehour 150 ngehour abantu abahola labo 370 laba abaholayo wena uyeke zonke izinto ngoba ufuna ukuthi uhulumeni akunike u150 ngehour hayibo kahleni bakithi you can literally sit down at home with an intention ukuthi waiting for 150 every hour for the next 8 hours. Wena uhulumeni uzokwenzela 150. Break it down lo mali ngo 12 hours. It can even go down to 90 cent. It can even go down to 90 cent nge-hour. Ayazi sinabantu abaphili umqondo oyiboshwa bengaphakathi bengaphandle. Isiboshwe singanikwa u150 nge-hour.
wena usemnyango unokudayisa amaplastic, unokuqoqa amabhodlela, unokwenza washing emzini yabantu, unokuwasha imoto zabantu, unokulekelela abantu abaphuma ezitolo baphathise bakubambe ngo-R20 same time. Wena uhlalela u150 ngehour. Hayi khona abantu abangakhanye. Khona abantu abangekho mhlophe. Ya asibuyele lana. Kunabantu abathakatha abantu angathi ngempela baholela igrant ukuthakatha abantu. Ngifuna ukuthi ngiyichaze lento. Uma ukuthi ngempela igceke lakho lidlala abathakathi, awu understand ayikho into ebhlungu njengokuthi uyidriving yakho ufike kunomuntu okakhile khona. Abantu abaningi basemalokishini they grossly undermine abanye abantu ukuthi engathi bona kuphela abaphethe umuthi. Uyazi uma ufika umuntu etoilethile endaweni yakho kwi-private space yakho ufike kunomuthi esiwusebenzisa olula ngendlela eyisimanga ekuthiwa ngumhlakuva. Uhlamvu nje lomhlakuva uyalithatha ulibeke phezulu kwamakaka akhe. Umuthi uthatha newspaper ubeke newspaper abaningi nje into umuthi uyawashisa amasimba akhe. Meke aqhuma waqhuma umhlakuva uthi ididi liphumela ngaphandle ke nabe impihlo esilonda iskotram isiphume sonke ithi ashone. Mase kuthiwa hayi wayine cancer. Kanti uyena wayethakatha abantu. Ngikuphathele inyathelo. Uma ngikunika inyathelo nginenyathelo le1000 na 1000 rand engifuna ukuthi bengizokunika inyathelo ngicela uyongitholela inhlabathi yesesidulini, inhlabathi yemvukuzana, kodwa ungayikhi ngesandla, ikhe ngephepha, ikhe ngoplastic, ikhe ngento ethize ngoba angifuni lento imisishayishaye wena. Izokushaya nawe. That is why sithi thina uma uyikha yikhe ngento. Umusu usuyalichela leli gceke. Ngoba kunabantu ofike emasangweni ethu besichelela ungazi ukuthi kushoba ukuthi akacela. Mina it happened when I was working in Salisbury Center. Ngangise 1121 I remember ngangise 11th floor. Ngatshelwa omama bacleaner bathi wezuma. Bebengibiza ngozuma wezuma. Ungabona isicapha sakho sibhalwe kanjani? Sibhalwe iphambano ngomuthi. Ngase ngabatshela labo mama. Ngathi mina ngiyona lento ecala ukuthi ngiyona. Ningangibona ngathi ngiatramele ngokupopo. Angiyona nje ecala ukuthi ngiyona. Umuntu obhalela ngeke ephinda abhale. Futhi ngakaphinda abhale nezinye indawo. Bathi usho ukuthini ushoshala uyamazi? Ngathi angimazi umuthi kodwa uyamazi. Ngathi angimazi kodwa umuthi wona uyamazi. Ngafaka umuthi. Wathi uma esehamba wayise 11 sasina 11 floor lo mama eqethuka yabo ukuthi yena etshela ukuthi ulahlela iziphandla yabo. Ngamshaya wehamba ebambelela udongweni me toilet ngamshaya. Engisho ukuthi umthakathi ufuna ushaya uqinisa isandla. Ungamshaya umthakathi engathi ushaya ingane yakhe elahla u2 wakho. Cha, mshayile umthakathi uqinisa isandla. Sinenyathelo ke lika 1000 rand. Mase ngikunika lamabhodlela lawa. Lamabhodlela they comes in 4 kanje. Lamabhodlela lawa ngamabomu. Siyawafaka egcekeni lakho. Lamabhodlela lawa uma4 siyawavula siwafaka egcekeni lakho. Ikhona nekhona. Lana usuke ufuna ukuthi uvale umuntu othakathayo, uvale umuntu oyisela, uvale umuntu ukuthi into ekhuluma kulamabhodlela. Okay, engifuna ukuthi ukwazi kulamabhodlela uzowashukuza kanje. Yabo? Kunenalithi efakwe la. Engicela ukuthi play safe. Kunenalithi efakwe la and into embi lenalithi efakwe ibheke phezulu. Yabo? Ifakwe ibheke phezulu. Ngakuthi play safe and ungenzi noma yini. And lana ke lamabhodlela usuyawagqiba ke and azokwenza lento thina esiwathume yona. Usuke lapho ke uno 3500 rand. Uma uzothatha inyathelo elikwazi ukuthi licuphe ekhaya. Uthatha inyathelo elingacuphi lokushaba athakade kuphela 1000 rand. Lokho konke kusele kuwena ukuthi wena ke uzokwenza kanjani. This is Babu Dokotela, this is Boja mfana umhleja ekhehla imizulu amanqinisa ngesolo ukuthi ngixolisa. Siyabonga kakhulu bantu bakithi, this is Babu Dokotela. Sinenzela ngamabomo live ukuthi namhlanje siyashutha. Often live usenza ngo5 ntambama. Akekho umuntu avuka ekseni esile ekhanda nezo live ngalesikhathi. Because when the first day we are doing our shootings. Ngakho ke baba siyakuthola siyathobeka khehla lami. Sanenzela ke ulive
ngiphethe isidlo sasedlozini ngamabomu nje. I have a question that says ubani qualify ukuthi anikezwe isidlo sedlozi? Anyone or a person othi baba udokotela ezintweni zami ngenxa yesibongo, ngenxa yendlela oma abashada ngayo, isibongo sami ngathi sona esiphithene kakhulu ekutheni ngalungelwa izinto. Ngalo ndlela that particular person simnika into esibiza ukuthi isidlo sedlozi. Isidlo sedlozi unama options amaningi ukuthi uzosenza kanjani. Uyakwazi ukusidla ngeplain yogurt, uyakwazi ukusidla ngeparish, uyakwazi ukusidla ngamahewu, uyakwazi ukusidla ngomdokwe. Uma usidla ke isidlo sedlozi, I'm begging you as a person, angifuni unginike u1000 wakho uthi ufuna isidlo sedlozi, uma uqeda ukusidla isidlo uthi bakudotela imali ayikangene ebank. Lana asikhulumi ngokuthi wena uzokhipha u1000 uthola imali ebank, akusona istokfela lesi. Lana umuntu othi baba udokotela ngicela ungilungisele into zami. Ngiyabona ukuthi kunento ephambene ezidalweni ngoba abantu abaningi bagcwele imentality yobungane. Uyamnika umuntu ona 38 years abehave njengengane na 27 years old. Kunomuntu omnikayo ona 52 years othi uma umnikile isidlo sedlozi athi baba udokotela kuqala ngqa ukuthi ngeke ngiphuphe ngigeza ezibene esihlambulukile. Baba udokotela kuqala ngqa ukuthi ngiphuphe ingwe. Lo muntu usymptomized ngokupositive kunento azaziyo. Athi baba udokotela kuqala ngqa ngiphuphe ngihleli nesilo, ngiphuphe ngihleli nothingo, ngiphuphe ngihleli nobabule hanyana. Yabona ngesikhathi uhleli nabantu abaphezulu kunezinto kuwena eseyihlehlile. Ku-introducewa izinto ezintsha kuwena. Baba udokotela mina bengiphupha njalo ngisesikoleni ngifunda. Awuphuphi usesikoleni ufunda bakithi. It is a dismal lelo phupho lelo. It is a dismal ukuthi njalo uphupha usesikoleni ufunda. Ayiphushwa ke lo nto phinde ngichaze ngelilanga ukuthi why lo ndingaphushwa. Ngalo ndlela uma sekunika isidlo sedlozi, idlozi lakho liyaqala lithi aligned izinto zakho. Liqale ke manje emsebenzini uhambe uyokhuluma nedwa ukwazi ukukhuluma ne-HR engayivumi, iqala iconsider. Ubuyele ka Ralph nothi review ipackage abakunika yona, ioffer abakunika yona, baqale bakulalela. First time ulisebenzisa isidlo sedlozi uzokwazi uma ufonele office lomeli ucoleza appointment bakutshela ukuthi ungambona nini, kanti ubuhlezi ufona ukuthi ummeli usenkantolo. Kodwa ummeli mhlazana uzovula idocket wayikhona. Mase sekhanje ucala sekusetshenzwa usesenkantolo. Usesenkantolo. Lekho isidlo sedlozi sisebenzisela abantu aba-conscious and matured ezingqondweni zaba ngoba mina ngifuna abantu abagcwele ukudlala. At my age, I wish I can only help ama-age mate ngoba thina esiku-50 something, we are all approaching 60 with poverty nezikweleti ezingacontroleki. Ngalo ndlela ngicela ukuthi mingisiza okungcono I rather help abantu esibadala nabo, abantu esinabazukulu nabo ngoba kunabantu abangenabo abazukulu. Kunzima ukukhuluma nomuntu ongena umzukulu because amathumbe nawa grabs ngendlela efanayo. Mina rather drink the letiye nama pancake as long abazukulu bami bedlile. Noma ezami ingane zingangadla vese ododi labo akudla abazukulu bami. Abazukulu bami bayi blessing. That how I was blessed ukuthi ngibe nengane ezonginika ingane futhi, and this is my exchange diet. Ukuthi engamlethe emhlabeni has awarded me with a child. I-award umzukulu i-award kuwena. Lokhu kwakho okuhluphayo udodi ngizokubasele ekhahlele nawe nangongakhahleleka kwawena. Lokhu ngizosele ekhahlele nje udodi lezinto udodi noma zikala zandleli anginamsebenzi nazo. As long abazukulu behlile it's done. Ingakho ke mengikhipha ke into efanayo, I'm no longer looking at somebody ongena umzukulu oba into yethu ayifani futhi ayikazifani. Ngalo ndlela sikunabantu abagcwele ubungane ngendlela eyisimanga. Ngalo ndlela ngifuna ukuthi mina umuntu owaziyo ukuthi baba udokotela izinto zami ngiyabona into ezibhajwe kuzona zibhajwe emsamo. Yeah, this is baba udokotela wesizwe bojabulile mfana umdleje ekhehla emlungu. Bona la umnandi kakhulu ukusebenza nabasebenzi. Ayikho into emnandi ngaleyo. Ya ngasetshenzelwa kulo muntu lo waseKenya ngabuza ukuthi why not shooting athi akanaso isibhamu. Ngathatha udoti madoda lapha. Ngifuna ke siyikhulume lento le. It may sound stupid but it rather be stupid nokuthi ngakhulumi. Do you know that your marriage ake siqale phansi. Ukubone uyibuke lento ukuthi umuntu oshade naye
can drag you down to extension ngokwe-poverty. Kunohlobo lomshado lolu elithi uma ulishada likuvumela ukuthi ushade nomuntu ongamboni ukuthi uyibhenki elinomnyango ovulekile kwi-vault ngemuva. Ayikho into engenzeki. Sinabantu namhlanje abangenalutho at all, abangenalutho nhlobo. Kodwa uyamthola ubaba uhola kahle. Ubaba umphathi wamaphoyisa kodwa uxakeke into eyisimanga. Ekhweni lakhe kunezindle eziqashisayo. Ekhweni lakhe akusebenzi umuntu. Iphuma phi imali okwenza lokho? Umkakhe usebenza ecrash. Iphuma phi imali okwenza lokho? Umkakhe uyapheka esikoleni. Iphuma phi imali okwenza lokho? Iphuma kulo muntu lona. Kunezinto ezibekezelelwa abantu abashadileyo ezinzima ngendlela eyisimanga. Obonayo ukuthi lo mshado lo kuko konke ebengikwenza ushawana amahloni ukusho ukuthi wenza umsebenzi imoni because you don't look like that person. Kunabantu esithi mesibashadile noma befike empilweni zethu, most likely labantu abasifica vese sesigijima ku touchline. Lo muntu loyo okufica vese usuphethe izinto and that person, he or she coming to it. I repeat, lo muntu loyo othe njoba ushada noma ushadelwa kodwa kufica usuphethe izinto. Do not be fooled. Ungamthanda ngenhliziyo yakho yonke, but that person is coming to it. That person is coming to it. Ngoba ukusukuma kwakho ufuna ukwazi efrijini ukuthi khonani. Akaze uthatha lutho. Ufuna ukubona uhlobo lezinto enizithenga efrijini mase ebona ukuthi labantu baphila kwi level engaka. Ahamba avuke ekseni ngo4 aye bathroom ayogeza izandla eqeda ukuchama. Amanzi ayashisa. Okushuthi la ekhaya lisetshenziswa ikhathi lagesi basebenzisa ugesi wemithi. Okushuthi la ekhaya kuyaphileka. That person has to eat. Engikushoyo ukuthi ake siyibuke izinto engabe ziyizona namhlanje. Kunomuntu namhlanje onikiwe iministry, onikiwe iworship. Iyakhuluma ngaphakathi lento. Ngenxa yokuthi unkosikazi wakhe has a history abafundisi abenza ama mistake epulpit. Will suppress you ngaba mistake abanye abafundisi. Athi nawe usofuna ukushuma usofuna ukuba umfundisi wenza into enziwa osibanibani, ngicela ungasebenzisi izibongo zabantu. Wenza into enziwa osibanibani nabo osibanibani kade bephuma emaphepheni. Into ifuna ileyo. Kodwa lento ngaphakathi yamishisa ithi hamba usebenza mina semfuna ukusebenza. Because of that particular woman, you cannot do it. Kunomuntu njengamanje understand. You just don't understand these things. Esinaye KZN. Uyabona ukuthi njengoba enza lento, if he can move to Johannesburg, it whereby will prosper. Because lo mshado ushadile is dragging him to poverty. Ngeke azakwenze lokho. Athi yabona ukuthi ufuna uyeGoli nami ngihamba ngekhaya. Nami ngihamba ngekhaya. Kunomuntu njengamanje odrive amakhumbi. Uno code 14 ikudala. Ngenxa ukuthi ikhumbi ayidrive ayi local, it's okay. Uma ethi ufuna kuphela ukusebenzisa ilicense yakhe ucode 14 ushaya into yazile yako manje okolala namantombazana othenga ama clown cash. Bengivese ngikubonile ukuthi usukhathela uqonywa lemateksini usofuna. That person, if ezobuka umshado wakhe as a script, if ezobuka umshado wakhe as a doctrine akufuze useyilandele, that person if bail out, jumping out to his decision and let it happen ufuna kwenzeka, angeke izekulunga ngoba anything oyitolerateayo because you want to please this person that ushade naye. But into obona ufa mina njengamanje ngiyeke emateksini ngodrive amakhumbi emakhumbini ukholwa le mali eholwayo, angifuni ukukhuluma ngeke ukuthi imali hamba ema-trucking bazokunika le mali 3 times better than ngade uyihola emakhumbini. What will you do? Do you know ukuthi kuzokwenzekani? Number 1, uzokwazi ukuthola umuntu ozohlala noma wakho njengoba wakhe engaphilanga. Nkosikazi wakho doesn't want that.
Ekhaya kini njengoba nihlala laphana kwakhiwe lento yakhiwe kuyihlazo kini nani made kunemvula enkulu ufuna ufonelwe bacela ukuthi ubaphe imali kunothayela labo uthiwa baphephukile. Uma phela wena ungashintsha lo msebenzi usungakwazi ukurufa ekhaya ngendlela esile. Doesn't want that. Do you know unkosikazi yakhe angayifuni? It because uma wakho uhlala nale ngane yakho yokuqala owayithola usewumfana. Leyo ngane ihlala lapha kini. Akufuneki wena ukuthi uze uye ekhaya ngoba ukuya kunale ngane. Le ngane njengoba wena uhlala la ku-estate ayikwazi ngisho ukuvakasha kubaba wayo. If ungavakashanga wena ayikwazi ukubona. Ngalo ndlela kunabantu ke emshadweni abasuppressed kakhulu. Those people we will come up with a remedy. How are you going to deal with it? But don't consider divorce as essential. But how are you going to deal with it? It is easy. It is easy. This is Babu Dr. This is Jabulani Mfana. Yeah. Abantu abaningi uswathi ukukhuluma nabo izinto bakubuza ukuthi leyo nto babudokotela ayinawo ama side effect egcineni. Babudokotela ngiyizwa into eshoyo kodwa lento eshoyo ayisona nenye isithwalo. Lento engizoyisho lana kuwena ungathi isithwalo. Uma uyibuka nje ungathi isithwalo. Yabona kunabafowethu abase Bush, abase Nelspruit, abase Hazyview, abase Gamafefe, abase Liboagom. Labafowethu bamthembile babudokotela. They travel, like seriously travel. Ayikho itekisi, ibhasi esuke eHamafefe ezeThekwini ayikho. Hazyview ayikho ikhumbi ibhasi ezeThekwini ayikho. eBoschfontein ayikho ibhasi. Labantu they travel to Johannesburg. Bafika eJohannesburg they wait for another bus eza kubabudokotela. Mebefika mina la ngicela ukudlala. Mebefika lana mina nginoku ikhwapha. Mebefika lana ngixobhile. Ayiyabhibhidla nginokukhuluma obisi. Ginezinto engifuna ukuthi njengoba wena uzothatha i-decision eyodwa that you cannot regret. Usuke Uppington. Usuke Paarl. Usuke Springbok. Usuke Knysna. Usuke Worcester. Uthi uza kubaba udokotela. Funa wazi ukuthi uze enyangeni. Funa uze enyangeni. Ngifuna ukuthi ngeke ngikuthathe. Ngikuse sidulini. Ngeke ngikuthathe ngikuse sidulini. Mengifika lapha esidulini ngifuna siphathe ibhakede elinamanzi awu10 liter. Ibhakede elu10 liter amanzi wenza abu5 liter phakathi. Siphathe inkukhu emhlophe, siphathe imali emhlophe 1 rand or 2 rand. Sithathe masifake le bhakede lelo. Ngicela ungilale lana asikhulumi ngesithwalo. Sikhuluma ngento okushintsha laba abantu engibabala ukuthi bawobani. Kunalabo bantu laba abahlukizwe impilo. Mase ngilifakele but mase ngithi nasi isiduli khuluma yonke into oyifunayo namhlanje. Uphethe inkukhu. Mase ngiyinquma mina lekho ngoba yakusaba uyinquma nenkukhu. Ngithi ibambeke igazi ngifuna lizungeze isiduli. Usho yonke into othi uyayifuna. Le truck yakho kade futhi ngabe iyasebenza emayini ngifuna isebenze. Le tender onayo ukuxebela ingodo ufuna iqhubeke. Njoba ucosha ama-pages lapho ufuna lo msebenzi wakho uqhubeke uhambisa abantu bakho abacosha ama-pages lapha. Wena ubunokubizwa umlungu ethi letha abantu abo5 abazocosha ama-pages namhlanje ayisenzeki leyo nto. Wena njengamanje useRustenburg akusavuma ukuthi ushona ngaphansi somgodi. Une hip pain awukwazi ukuyiprove leyo nto ku-supervisor wakho. Kodwa ufuna ushone phansi. Ushone phansi. Lo muntu loyo uma efika kubabudokotela sihamba nasesidulini. Mesifika sizunge isiduli siqede lapho lenkukhu sikhiphe inyongo sifake kulamanzi lawo. Mesiqeda ukuyifaka kulamanzi bese siyawuphehla umuthi suphehle singawuvumela ukuthi ukhuphule igwebu. Mase sisuka lapho mase ngithi enza njenaka sithatha into okumba manje siyasimba isiduli la ngaphezulu siba nomgodi. Mase ngithi mina xamalaza lesidulini umuntu usuyageza. Ugeze ukhuluma yonke into oyifuna. Khuluma yonke into oyifisayo kulesiduli lesi. Uzothi uma uqeda kinento engizokucabanga ngayo sithi umabhebeza. Kunomabhebeza ogcatshwayo. Owomuntu othi babudokotela noma ungangenza mina lento ke fanga izisebenze. Lo mabhebeza engicabanga ngisuke ngi-unlocka
lento evale ukuthi wena umuthi uma ufakwa kwena egazini ungasebenzi mase ngokuhlasa kwesinye isiduli lapha ya ngithi fika uhlale lapha kweza siduli ngizokucaba uhleli ufuna uhlale ubheke la kuphuma khona ilanga icabe kufaka umabhebeza ngufaka uphuma ezantsi ngoba kunezinye izinto okufuna mezenziwa utshelwe mezenziwa utshelwe ukuthi namhlanje siyayishintsha impilo yakho kodwa uthwale bakithi asibonga kakhulu uhlelo namhlanje beluphathelwe ubaba abakamabanga driving school inamba yabo ithi 082 769 2975. This is Babu Dokotela, Babu Sizwe, Babu Jabule Mfana Omuhle Jekehle Kulungu. Nani ku TikTok, thank you very much Babu Dokotela. Siyabonga kakhulu. Umela kwendabuko. Goodbye. Thank you.